Inibingelele bathandekayo egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha nantambama. Nino Pastor TFP Magagula FM nanamuhla ntambama. Bathandekayo ngicela sike sibukisane izwi lenkosi kafishane elitholakala lapha kumahubo 19. Ngizofunda nje ivesi elilodwa uvesi 7 elifundeka kanje. Umthetho Jehova uphelele, uvusa umphefumulo, ukufakaza kukaJehova kuqinisile, kuhlakaniphisa oyisiwula. Amen bathandekayo. Bazalwane, izwi lenkosi leli likhuluma nami nawe, likhuluma ngomthetho kaJehova. Amen bathandekayo. Haleluya. Likhuluma ngomthetho kaJehova. Kuthi umthetho kaJehova uphelele. Umthetho kaJehova awudingi kusekelwa, uphelelisiwe ngaye. Ukhulumela umthetho wawushaya ngoba kunguJehova igama lakhe, kungisonini nanini. Uphelele nje njengoba unjalo. Asiwenzeni njengoba kunjalo. Singenzi okwethu, singazifakeli okwethu. Uphelele umthetho wakhe lo awushayile. Futhi uqinisile umthetho kaJehova. Amen bangcwele. Uhlakaniphile. Sifanele kuhlala kuye ngoba lo mthetho uhlakaniphisa ngisho nesiwula imbala. Ekumesabeni asihlaleni kuye imihla ngemihla. Uhlanzekile uNkulunkulu wethu. Akahlali la kungcole khona. Uhlala la kuhlanzeke khona. Asibe nokumesaba uJehova ngokuba uhlanzekile. Ngaso sonke isikhathi udinga kuhlanzekelwa ukuthi nathi sihlale sihlanzekile. Ungena la kuhlanzeke khona. Amen bazalwane. Akangeni la kungcole khona. Haleluya. Muhle Jehova. Muhle simkhonzayo. Imithetho yakhe injengoba injalo. Asiyenze njengoba injalo. Singayiphenduli thina ngokwethu bese siyangeza. Uma athi ungebi, uqedile uthi ungebi. Ungasho ukuthi akangiboni, ake ngitshontshe, akangiboni. Yebathandekayo kuyambuleka. Kunesikhathi sokumbuleka kwezinto. La kumnyama khona uthi kumnyama. Uthi wena uwedwa khona. Kuyambuleka konke, kunesikhathi sokumbuleka, kuyambuleka izinto. uJehova akahlekwa. Amen bathandekayo. Akahlekwa uJehova. UNkulunkulu uthembekile, uhlala endaweni ehlanzekileyo. Nginalawo mazwi bathandekayo nasebusuku namuhla. Ngithi asibukisane wona. Kulona lo yazindle ngawo. Kulona lo yophendule lo umthetho kaJehova. Akawubisele njengoba unjalo ubuke ezwini lenkosi kuthi uthini. Nakathi ungaphingi, uthi ungaphingi. Ushilo yena ezwini lakhe. Amen bathandekayo. Bazalwane, ngicela sike sivale emehlo simbonge uKristu. Amen. Baba lizwi lakho leli likhuluma nami nawe naloya egameni likaJesu. Babona amandla. Ngenelela kulo naloyo usengakakuzwa, usengakakuboni. Babona amandla uphendula inhliziyo yakhe nanamuhla ebusuku sayolala thatha indawo namanje uze wephatha. Amen. Hambana, Jesu hambana. Hambana ulendlela moya ngcwele hambana Baba hambana ulendlela uNkulunkulu wami hambana ngiyacela hambana ulendlela ngoba indlela yakho iyenu. Ngibonise ukukhanya noma Nkosi kungaba mnyama. Hamba nami
sangaman hamba nami Nkosi kule ndlela noma amagata solwana eshaya ngamandla ngempela hamba nami kule ndlela noma amadolo angenwa ngamanzi kodwa hamba nami hamba kule ndlela noma beshaya kule ndlela hamba nami hamba kule ndlela bamba isandla sami Shemi wami hamba nami hamba nami kule ndlela Shaya ngamandla Yesu hamba nami kule ndlela hamba isandla sami hamba isandla sami hamba nami kule ndlela noma kwenyukela baba hamba nami Yesu hamba nami amaphela kodwa ngiyacela hamba nami kule ndlela noma ihleli ngumlingo ngiyacela hamba nami ngiyacela Jesu hamba nami kule ndlela Shemi wami hamba nami Yesu hamba nami ngiyacela hamba nami kule ndlela noma abanye bephelelwa ngamandla kodwa ngiyacela ngithwale hamba nami kule ndlela noma abanye beyibone kula kodwa ngiyacela hamba nami hamba nami baba kule ndlela ungumaluso mangalisayo